Ingane wethu ngethemba ukuthi niyaphila kuzonke indawo la kuzofika khona le video igama lami ngumsize aka inkosi yo-admin. Wangilandela lapha enkundleni zokuxhumana ukuthi msize eseyozokwazi ukuthi uthole ke mina njengoba nginjalo nezinto esizipostayo njalo ke kule channel. Sekuvele ke indaba ezibhlungu ezithi Utholwe eseshonile ebhuthini Dr Zamambo Mkhize. Lezi ndaba ke sebele enkundleni zokuxhumana zithi ukutholakala eseshonile ifakwe ke ebhuthini yemoto Dr Zamambo Mkhize obesebenzela esibhedlela Harry Gwala. Dr Mkhize utholakala embali emgungundlovu ukulandela ukuhamba ke ngabuyi emsebenzini. Thiwa ke umyeni noma ke umyeni kaMofe uye ke ofolela inkampani yetracker yemoto abehamba ngayo nokuthe uma ke ilandela yatholakala ke kunoma ke emgwaqweni embali. Izindaba ke lezi ethinta abantu abaningi einkundleni zokuxhumana sebeqalile ke bayakhuluma ngazo ke wengane zake izindaba ke lezi ethanda ukuthi ke zibe buhlungu kakhulu. Nangomunye uthi nikoze kube nini sibulawa sibuka abantu besifazane asisukume ke silwe nalento akekho ke ozosilela. Nabanye ke abafazi basukuma ke bashaya phansi bathi phansi ke nodompasi kwalunga uma ke noma ke uma ke no sabake la ku Facebook luseduze ke phambili noma ke kuseduze ke phambili. Mfisa ukuthi ngizovolwa khona umbona ukuthi ngicabanga ngalolu daba.